UBeauty noBeast. Kwasukasukela kude le kwakukhona umdayisi owayecebile kakhulu futhi enamadodakazi amathathu. Umagcina yena wayebadlula bonke ngobuhle futhi ehlakaniphile, igama lakhe kwakuwuBeauty. Odadewabo bona babenomona kanye nonya, babezinakele ukuchitha imali kayise. UBeauty yena wayehlale eziphuphela ngenkosana. Wayehlale ecabanga ukuthi ilanga limbe uyoshada nenkosana futhi bahlale esigodlweni esihle. Yonke into yayiyinhle empilweni kaBeauty engathi yiphupho. Langa limbe yaguquka impilo yakhe. Ngenxa yesimo esezulu esasingesihle, ubaba wakhe walahlekelwa yiyo yonke imali kanye nemkhumbi. Sekuphelile zithandwa zami. Asisezona izicebi. Ungakhathazeki baba. Konke kuzolunga maduzane. Sothola icebo lokuphuma kulolu taku. Wena uyingcebo yami. Ngiyaziqhenya ngawe. Maduzane zonke izisebenzi zawushiya umuzi womdayisi ngoba wayesehlupheka. UBeauty wayebanakekela ngaleso sikhathi odadewabo babehlala bekhononda ukuthi bahlala kanjani ekuhluphekeni. UBeauty wayehlala ekhuleka kuNkulunkulu ukuthi abuyise intokozo ebusweni bukayise. Langalimbe umdayisi wathola umlayezo othi omunye wemikhumbi yakhe wawuntwezela ngasechwebeni lemikhumbi. Nginezindaba ezimnandi. Omunye wemikhumbi yami usuntwezela echwebeni lemikhumbi. Angeke sisahlupheka futhi. Njengamanje kumele ngiye emtateni. Ngitsheleni, nifisa nginiphatheleni? Ngifuna ingubo entsha. Ngifuna ubucobocwebe. Wena-ke ndodakazi yami enhle, ufisa ngikuphatheleni? Konke engikufisayo ukuthi ubuye uphephile ekhaya. Kwamnandi lokho. Kodwa-ke kumele ucele noma yini oyifisayo ngane yami. Imbali ebomvu. Ngicela ungiphathele ibe yinye nje. Kulungile ngane yami enhle. Kusenjalo umdayisi wahamba waya echwebeni. Uma efika echwebeni wabona ukuthi umkhumbi ushiye dengwane futhi wathola ukuthi zonke izisebenzi zibaleke nayo yonke impahla ebeyisele. Edangele umdayisi wabhekisa amabombo ekhaya. Ejulile emcabangweni, umdayisi wachezuka endleleni walahlekela ehlathini elimnyama. Lalikhithika engathi ulwandle lonke seluphenduke ungqoqwane. Ihhashi lalingasakwazi ukuhamba, ngakho-ke walishiya ukuba liphumule phansi kwesihlahla. Buqamama wabona ukukhanya wayesesondela ngakhona. Kwakuyisigodlo esikhulu futhi esihle. Uma esondela khona, amasango egolide acwebezelayo avuleka. Kwakumangaza ukuthi ungqoqwane wawungakaze ukhithikele ezihlahleni zamawolintshi eceleni komgwaqo. Hawu, yaze yayinhle le ndawo. Kuzomele ngingene ngihlangane nenkosi yalesi sigodlo. Umdayisi wangena ehholo elikhulu. Walinda ethalaza ukuthi ukhona yini ovelayo kodwa emva kwesikhathi eside akuzanga muntu kuleyo ndawo. Sanibona. Ukhona umuntu kule ndawo? Sanibona. Kwakukhona itafula elinokudla okumnandi, amakhekhe athambile kanye nezithelo. Ngicabanga ukuthi ngivele ngiqale ngidle. Kamumva ngizombanga umnikazi ngokucabanga kwakhe ngisho abe ngubani. Akachithanga sikhathi wabe eseqeda ukudla. Esesuthi wanyukela ezindlini eziphezulu, wavula umnyango wokuqala wabona igumbi elinombhede omuhle futhi ohlanzekile. Oh, Nkosi yami, kubukeka engathi nginenhlanhla. Umdayisi wavula amehlo sekuwusuku olusha. Wathola izingubo ezintsha sezilungiselelwe yena. Isidlo sasekuseni sasisilungile etafuleni. Ubisi, isiphuzo esimnandi. Isiphuzo esimnandi nesinkwa. Wadla wasutha wahamba. Oh, sanibona. Khona umuntu lapha. Ngiyabonga ukunginakekela kwakho. Unesihawu. Sengiyahamba manje, nisale kahle. Uma ephuma phandle, wabona izimbali eziningi ezifika lapho kugcina khona amehlo. Oh, izimbali ezibomvu tephu. Kuhle, ngingaphathela uBeauty le. Waphuthuma wasondela engadini wakha imbali. Mayeqeda ukukha imbali, wezwa izwi ligwavuma kakhulu emva kwakhe. Uma ethi uyaphenduka, wayeme phambi kwesilo esimehlo abomvu, amazinyo kanye nezidladla ezazicije okommese. Ubani othe uyikha izimbali zami? Bekungamele ukuthi ukhosele esigodlweni sami. Iyona ndlela okhombisa ukubonga ngayo le? Kumele ukujezele ukweyisa kwakho. Cha, shwalo. Nkosi enomusa. Bengicabanga ukuthi uyinkosi enobubele engeke inginikeze indawo yokulala lapho ngidinga engeke ibe nenkinga. Uma ngiyikhelela indodakazi yami, ngixolele nkosi yami, hawu bakithi. Indodakazi? Kuhle, kukhona ongakwenza okungasindisa impilo yakho. Yini leyo nkosi yami? Ngizimisela ukwenza noma yini. Amadodakazi ami amathathu kumele abe ngilindile manje. Amadodakazi amathathu. Kulungile. Letha oyedwa lapha esigodlweni. Ngizoyigcina lapha sishintshane ukuze wena uthole inkululeko. Ngiyathembisa, ngiyakuthembisa. Nginesiqiniseko enye izoza kuwe. Kuhle kakhulu. Ngizokunika ihhashi lami eligijimayo futhi ngizokunikeza inyanga eyodwa ukuthi ubuye nendodakazi yakho. Uma eza, kumele eze ngokuzithandela. Ngaphandle kwalokho-ke ngeke ngimthathe. Uma ungabuyi emva kwenyanga, ngizoza ngizokubheka. Hamba manje futhi uphathele indodakazi yakho imbali. Nakuba esemukelile isiphakamiso sokusindisa impilo yakhe kuqala, kodwa wayengacabangi ukuthi khona indodakazi yakhe eyayizolutheka ukuthi ihambe. Wagibela ihhashi lakhe waphuthuma le ekhaya. Indodakazi zakhe zaphuthuma zizobona uyise emnyango. Baba, letha isipho sami. Siphi isipho sami baba? Unjani baba? Kufanele ukuba ukhathele. Nakho ocela ukuba ngikuphathele kona, futhi awazi kuzobiza ini. Wabaxoxela ngomkhumbi nangesilo. Kungenxa yakho. Kungani umcele ukuba abuyele nembali? Yebo, ukuba ucela into enomqondo, ngabe ayenzekanga lento. Impela lidalwe yimi lelishwa. Ngakho-ke ngizobuyela nobaba ukuze agcine isethembiso sakhe. Oh, kodwa Beauty. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Yimi ngikulethele lo mshophi. Njengoba ngenze lesi senzo, kumele ukuba ngisihluphekele. UBeauty wama esinqumeni sakhe, wamkhuthaza wabuye wamjabulisa uyise. Buyela ekhaya Beauty. Musa ukuzonela impilo yakho. Nginesibindi esikhulu kabi ukubhekana nalesi simo. Kuthi besahamba kwahlwa. Ngokukhulu ukumangala ihlathi lakhanya lonke engathi umkhathi wonke uyamamukela. Wow, kwakuhle. Maduzane bafika emgwaqeni wezihlahla, babona futhi ukuthi inqaba enkulu yakhanyiselwa ngokugqama. Uma befika ehholo elikhulu, bathola umlilo usukhehlile, amalahle futhi netafula lendlaliwe ngokudla okwehla esiphundu. Emva kohambo olude babekhathele futhi belambile, ngakho-ke baqala badla ukudla, kodwa bengakaqedi ukudla kwezwakala izigi zesilo. Sanibonani Beauty. Sawubona wena obabazekayo. Ngakho-ke uze ngokuzithandela. Yebo. Uzohlala lapha uma ubaba wakho esehambile. Yebo. Buyela ehhashini lakho. Uzofica elinye ihhashi elinebhokisi eligcwele igolide elakho kanye namadodakazi akho. Usale kahle Beauty. Ngiyokukhumbula insuku zonke sithandwa. Ngizokukhumbula mama. Asuka amahhashi ngokushesha ayosithela kude le. Hamba uye endlini ephezulu, uphumule ulale kahle. Ulale kahle. Ulale kahle. UBeauty wavula umnyango wokuqala futhi wathola indlu eyayihlotshisiwe kahle. Wacambalala embhedeni wazumeka. Uma evuka ekuseni wafica itafula lokuziqhola linayo yonke into ayeyifisa. Wafica nesidlo sasemini ehholo elikhulu. Emva kwesidlo wahlala ngokukhululeka esihlalweni esisemsamo. Engabe lesi silanekazana songigcina ngiyisiboshwa ingunaphakade? Ngizokweqa kanjani? Edla amathambo engqondo ngalolu daba wazumeka futhi. Kwase kuyizikhathi zakusihlwa. Wezwa isilo sisondela. Sawubona Beauty. Sawubona. Engabe uyangithanda na? Ungangishada. Oh, Ungavuma noma wenqabe ngaphandle kokwesaba. hayi bo. Ngoba angeke ukwazi. Ulale kahle Beauty. Ulale kahle. Kwamthokozisa ukubona ukuthi ukunqaba kwakhe akumchukuluzanga. Nsuku zonke emva kwesidlo sakusihlwa, isilo sasiza sizombona futhi ngaphambi kokumfisela ubusuku obuhle, sasimcela. Beauty. Ngicela ungishade. Uma ethi Ayi mo. isilo sasihamba siphatheke kabi. Ngokuqhubeka kwesikhathi, uBeauty wayengasasisabi isilo ngoba sasinomusa kuye. Ukuhlala esigodlweni kwakumnandi kuBeauty. Wayekuthokozelela ukuba sengadini. Kwakukhona umthombo wamanzi, izihlahla zamawolintshi, ombomvana kanye nezinyoni. Ngisho nesilo kwesinye isikhathi sasimdlalela uBeauty upiyano futhi sixoxe kabanzi naye. Zonke izinto zaqhubeka isikhathi eside. Ekugcineni uBeauty waqala ukuba nesifiso sokubona ubaba wakhe kanye nodadewabo. Sibona ephatheke kabi uBeauty, isilo sambuza. Kwenze njani sithandwa? Kulezi nsuku ubukeka uphatheke kabi. Ngifisa ukubona ubaba wami. Ngicela ungivumele ngihambe isonto libe linye ngiyombona. Ngiyathembisa ngizobuya ngize kuwe. Ah, Beauty. Yingoba ungithandi ingakho usufuna ukweqa. Cha, akusikhona lokho. Angikuzondi. Futhi ngiyaxolisa kuzomele ngikushiye isikhashana. Angikwazi ukukunqabela lutho okucelayo. Noma kuzongibiza impilo yami. Uma ungabuyi ngesikhathi uyongifica sengifile. Cha, ngeke ngikuvumele lokho kwenzeke. Uhlezi unomusa kimi. Angeke udinge inqola ohambweni lakho. Gqoka nansi indandatho bese uyalala. Ungesabi. Lala kahle. Uma usuvuka uzombona ubaba wakho. Oh, ngempela? Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Uma usufuna ukubuya, khumula indandatho emunweni wakho. Uzozibona usubuyele esigodlweni futhi. Ulale kahle Beauty, ngizokukhumbula kakhulu. Ulale kahle, futhi ngiyabonga ububele bakho. Ah, kodwa ukhumbule isethembiso sakho nje. Yebo, yebo, yebo. Emva kokuba isilo sesihambile, uBeauty waphuthuma ukuyolala. Ngakusasa ekuseni waphaphama esembhedeni wakhe ekhaya kubo. Odadewabo bamangala ngomlingo wokuqhamuka kwakhe. Ubaba wakhe wamangala wayeseqala ukukhaliswa yinjabulo. Kodwa Beauty, bengikhathazekile ngawe. Ngikukhumbula kakhulu sithando sami. Nami bengikukhumbule baba. Beauty watshela ubaba wakhe ngomusa wesilo. Emva kokucabanga ubaba wakhe waphendula wathi, Kusho wena ukuthi isilo siyakuthanda kakhulu. Futhi sifanelwa uthando lakho nokubonga kobunene nomusa waso. Ngicabanga ukuthi kumele usikomelise ngokwenza isifiso saso ngaphandle kokubukeka kwaso. Laphela isonto uBeauty esekhohliwe ukubuyela esigodlweni. Kwaze kwaba ubusuku obubodwa lapho aphupha khona isilo silele phansi sifa. Oh, Nkosi yami. Lamethusa leli phupho uBeauty kangoba ngalobo busuku wavalelisa kubaba wakhe nodadewabo. Uma engena embhedeni wakhumula indandatho yakhe. Ngokuphazama kweso wavuka esesesigodlweni sesilo. Masinyane waphuthuma kuleyo ndawo lapho abona khona isilo sifa. Isilo sasikhona kuleyo ndawo singanyakazi. Oh Nkosi yami, usefe ngempela. Yiphutha lami ukushiya wedwa sithandwa. Kodwa futhi uma esebuka wabona ukuthi sisaphefumula. Waphuthuma ukuyolanda amanzi wasifafaza ngawo ebusweni. Wathokoza lapho sesiqala ukuphaphama. Oh, sithandwa, ungethuseleni nje? Bengingaqondi ukuthi ngikuthanda kangakanani ukuze kube manje. Bese ngethukile ukuthi ngiphuzile ukusindisa impilo yakho. Ngempela ungakwazi ukuthandana nesilwane esibi njengami? Yebo. Ngiyabona inhliziyo yakho inomusa nobumnene futhi yilokho engikufisayo empilweni. Beauty, ngicela ungishade. Yebo, ngizokushada. Emva kokuba uBeauty esekhulumile, isilo sambozwa ukukhanya futhi sase sintanta emoyeni. Sabuya sehla futhi sesiyinkosana ebukekayo. Oh Nkosi yami, uyinkosana yamaphupho ami. Uyinkosana ebengihlala ngiphupha ngayo. Ah, Beauty, sithandwa sami Beauty. Ngiyabonga ukungikhulula esiqalekisweni esibi. Umthakathi engambulala empini wehlisela kimi isiqalekiso uma esebe. Wangiqalekisa ukuthi kungabi khona umuntu oyoke angithande. Wayesengiphendula isilwanyana esibi. Kodwa wena ususiqaqile ngothando lakho leqiniso. Oh, angikukholwa ke lokho okwenzakalayo njengamanje. Ingabe iphupho? Isilo samncinza kancane. Oh, oh. Angiphuphi. Uyinkosana yami yangempela. Sithando sami siqiniso. Asingabe sisalini. Asiye ekhaya kini siyobalungiselela umdanso womshado wethu. Nakanjani. Umshado wagujwa ngakusasa ngobukhazikhazi. Ekugcineni umusa wamnqoba uBeauty. UBeauty wayengabheke kuyena kwakumayelana nengqondo, inhliziyo enhle, ukudla konke, umoya omuhle. UBeauty nenkosana bahlala ngokujabula ingunaphakade.